Basike sibona abanye abantu abadala, ikhona icase engake ngayifunda, omunye wayeno 60 something, 70 lapho. Kwathiwa impela ingane uyibelethe kahle, yakhula ya right. Kushuthi ke labo singathi kusuke kwenzakaleni lapho mayisedlulile kule minyaka neniyazi ufuna phela sekumile ko 50 something, kodwa nangu na 70 usabeletha, sekuyisimo esikanjani ke leso? Ha, isimo sakaNkulunkulu ke leso. Awu. But kwenzeka once in a while. Ukhona lo gogo bekhona kwi WhatsApp kuthi 99. So what happens is that ama ovaries, amaqanda umuntu wesifazane ayavaleka ngempela, athi nya ngabo 55. That's why sisho khona ukuthi after 55 awufanele ukuthi bekwenzeka. But once in a while uzoba nale out of the blue iqanda libe khona. So if isoka likhona, kusoyenzeka. Ziyakhala. Ziyakhala. But ke kukhona laba bahambisa nalezinto ze-artificial reproductive techniques where they stimulate the egg. Where you give, kulezinto zabo IVF, lezi ze-infertility. I get. So in some of the cases, those are the ones eziyenzeka ukuthi umuntu akhulelwe emdala. Iyezwakala. Abanye ke uyethi umuntu utshelwe wodokotela ukuthi kuyi-menopause, kodwa uyithola yena usaya esikhathini. Athi odokotela kodwa bathe senguyi-menopause. Into enjalo ikhona yini, nanokuthi umuntu kumele ingaba isimadila naso kanjani leso? Yeah. So mawusofikile kule age la wawubhaleka khona for about 12 months. Sesekuthatha ke at the right age, say around 45 to 55. So sesekuthatha ke ukuthi umenopausile. So should you go back, kwenzeka ukuthi uphindele esikhathini after sovalekile for that period of time, fanele sikuthathe as postmenopausal bleeding, meaning ukuthi kukhona okuthize esifanele sikufune. It could be abnormal. So umuntu akafanelanga abuyele esikhathini if ever ube menopausile. So if ever kuyenzeka ukuthi ubuvalekile, after a while ubona sokubuyela esikhathini, fanele uye for ama tests. So that at least sibone ukuthi akwenzeki yini ukuthi mhlambe into esisabayo le cancer ukuthi mhlambe ikhona, so we need to come for attention.